Wala mama. Somjamela thatha ndifuna uthetha qha. Ndive uthetha notata uLazarus ezole ofisini ngoma wethu. Ndifuna ukuthembisa mama uba ndimxelanga konto. I know. Ndicinga ungayenza loo nto. Kodwa ni right nina? You're so right. Every relationship goes through ups and downs. After I could shut down yonke lento izohlula. Bengavakali ngathi up and down. Hawe ndithe izohlula. So, uye wayifumana i-invitation letter so that we can get her something together. Ndifumene. Maybe singenza i-gift personal, maybe engraved jewelry, okanye washing machine kodwa le hint aba uyayifuna just now. There's breakfast, Sophia. Hi, Engels. Have a good day, Dumbo. Bye. Hey, babakhe amoyizela ngeke ukholwe i-email eqeda ukungena manje. Ekugcineni i-council iphendulile. Yiwena. Nginomhlangano next week futhi bayivumile appeal yami. Hayibo. Yebo. Mashange. Yabona kodwa. Ya igcine bazibabona ke ukuthi ke benza iphuthu kususpend umuntu njengakho. So manje tshela mina ke. Uyabuyela? Stelen khona? Cha babakhe. Bengiloko ngicabanga nje ukuthi mhlambe sekufika isikhathi sokuthi ngisivulela ifemi yami encanyana. A focused, ethical. La kuzokhalisa sami isicathulo. Hayibo wena lo wozala. Oh man. Okay. Uzanda? Miss me? Lillian. Ufuna ukuphi? Ngize Dubai. Don't sound so surprised. Awukaze ngithintise lokho ngihambile. Yazi wena ubusane wanyamalala. Lapho izinto seqala ukuvutha khona.